Baba Nkosi yamakhosi, iyabingelela emakhosini akhona kule hamele engcwele. Ngibingelele iy'nhlaka zonke ey'khona egameni lenkosi yethu uNyazi wezulu. Amen. Nkosi yezulu nomhlaba, ngiyacela ukuba ususe uvalo kimi kuze Nkosi mhlawumbe ungonakali umsebenzi wakho, kodwa ungalisusi Nkosi uvalo lokwesaba. Ihlale Nkosi ikwesaba njalo. Ngiyacela abantwana beNkosi uba ngicele ngilozini yalapha ekhaya ukuthi ingigcwalise lo msebenzi uNkulunkulu athi akwenze. Ngicela ukuthi ngibe yiselula abe yisitathapek kimi. Amen. Isihlabelelo sama-50 nesikhombisa avesiye hlaba mamabili. Sefuna indlela
Nkosi, njengoba silapha sonke phambi konyazi lwezulu ngalezi insuku sizofuna indlela esifunayo eya egugwini lomhlaba wonke ozonke umuntu ethi ufuna ukuya ezulwini. Mhlaba wonke noma ubani uthi ufuna ukuya ezulwini, kodwa indlela ezulwini nasi isihlabelelo sisho sithi idlule engozini, ayihambi la uthanda khona, ihamba la uthanda khona uNyazi. Maze ufuna ukuyidirector uthi ayihambe la uthanda khona wena, izokukhahlela. Sihlobo ezinhle, ngiyacela enkosini ukuma kwami lapha, Nkosi ngiyangizwa baba mabekhuluma uthi khona into oyiningi ezulwini, uthi wena yinhle kanti sewukulahlwa wakho. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angikhumbule, akhumbule nomndeni wakithi nowasekhaya komama nasey'hlobeni zonke eziyigazi zingalelelele kulo msebenzi omkhulu kangaka. Ngiwumntwana omncane, ngizwa bethi bangabantwana abancane, angazi ke mina ngizothi ngokangakanani. Kodwa ngicela ukuba uNkulunkulu ahlale olimini lwami, ngikhulume lokhu athanda ukuba ngikhulume, kakhulu njengoba sibuthene lapha. Sibuthene ngale ndlela esifuna ukuya kuyona. Lowo muzi Aisya ngezwa mabekhuluma baba bathi Nkosi yezulu nomhlaba wathi usesesiqwini sesibili uma sesilanga phakathi kwamatshe sisuke sesingcwele. Amen. Noma ngabe umgodi lapha phansi sigqibele sonke ngalomzuzu siyongena ezulwini, ngoba izono zethu sishiye ngaphandle ngesikhathi singena lapha, sayishiya ngaphandle ngoba uNkulunkulu kulo muzi noma kule ndawo yakhe akakudingi okubi. Size lapha ke ngoba sizofuna okuhle. Sengathi lo uNkulunkulu angasipha bese ukuthi mase siphile umva leyo mthwalo esale ngaphandle ingaphili zembathi. Bana beNkosi siyabonga
Sibonga umusa uNkulunkulu thina sonke sigcinile kusukela onyakeni yokuqalwa isizophethwa namhlanje. Esithi uNkulunkulu nalabo ngesho abadlulile emhlabeni besishayele labo isikhathi sabo uNkulunkulu abakhumbule. Ngoba bengakhona ukulima kubo ukuhamba kwabo njengoba nakimi nawe kusasa kuzona bona ukulima. Kodwa yonke into lesikhathi sayo. Size kuNkulunkulu bantwana beNkosi. Size endaweni enkulu. Usuku lweSabatha namhla oluyisabatha lokugcina kulonyaka esikuwo. Ukubuthana kwethu amabongo onke ethu abheke endaweni enkulu. Entabeni engcwele iKhenani. Kule ntaba engcwele iKhenani esiya kuyona sengathi uNkulunkulu angasenza singasho umlomo ukuthi ngcwele kodwa kusho izenzo. Ngoba kuyenzeka situse ngomlomo kanti mhlawumbe izenzo zethu ziphambene nalokho. Ngiyacela Nkosi ukuthi ungibeke kuleli qembu lakho Nkosi othe liyakuthanda. Ngoba ushilo Nkosi ukhona bathi uhafu wethu uyakuthanda uhafu wethu akuthanda. Akusho umuntu ngomlomo. Ngomlomo simuzwa esho edolwethu unyasi. Kanti inhliziyo nakwenza akuyi ngakho. Okusemqoka kakhulu bantwana beNkosi njengoba lapha besifunda igaba zibentathu la egcizela khona uNkulunkulu ukuthi asimesaba. Ngiyaye ngithi ke kukhona ukwesaba, kukhona ukuhlonipha. Akasho uNkulunkulu ukuthi asimhloniphe, uthi asimesaba. Umuntu omesabayo awusondeli kuye. Awunambono impela ayishoyo. Akho lutho olufakelayo impela ayishiloyo. Ngoba uyamesaba. Kodwa omhloniphayo uyakwazi ukuya kuye ngenhlonipho bese ubuyibeka indaba yakho. Umbonise ngoba uyahlonipha. Kodwa umesabayo angeke uzusondele naye. Sengathi uNkulunkulu angasipha ukwesaba unyazi lwezulu. Njengoba sizohamba nje ukwenza kwethu akube umesaba ushaya. Into yokuqala kudinga ifike emqondweni wethu sonke ukuthi le ndlela elihamba yakuyona yami. Akuyona eyokujabula. Akuyona eyokuhle. Akuyona umnandi mhlambe basemhlabeni. Mhlawumbe abanye bethu bafonelene. Bathi siyobona ohambweni. Uyobona umunye noma uze kushaya. Inkanaka lenkulu ileyo bantwana beNkosi ukuthi leli thuba kwabaningi liyithuba abalisebenzisa ngendlela wrong. Okuyona indlela right. Nokho ke akukho bantwana beNkosi okushiwo uNkulunkulu ongekwenza. Uma sithi ushayele uNkulunkulu konke akushoyo ukuthi ukuhamba hambe kwenzeke kuyokwenzeka. Lezi khathi yilezo khathi ezisho ukuthi kuyoba khona ikhathi lapho khona okuzalwa abantu
Abo banamehlo kodwa bengaboni. Babe namadlebe kodwa bengezwa. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu angasipha indlela zokulalela. Ngoba kulolu hambo esoluhamba lufuna abantu abalalelayo. Funa abantu abakwaziyo. Ngenhlanhla enkulu selulekiwe ngalo. Lolu hambo sifika lapha ekhaya. Abantu beNkosi ababemthanda uNkulunkulu ngokubuka kwami kodwa. Benganamahloni ukusho iqiniso njengoba namhlanje asakwazi ukushumela iqiniso emathempelini. Ngenxa yokuthi sesakuthi abantu bazohlubuka. Umthetho awusekho ngenxa yokuthi sakuthi abantu bazohlubuka. Into esifunayo abantu. Umbuzo uthi ke unabo abantu ethempelini baningi uzobasala. Ngoba wena awunaso isikoko. Awunalo ije, angikhulule lezulu. Ungcono usathana ngoba unayo inkoloko, uyazi ukuthi mayidinga ukudingelana. Kodwa wena unalutho, phola abantu uzobenzani, uzobasala. uNkulunkulu akadala siphe ulimi oluqotho. Cela yedwa akufundele incwadi kaTitus. Kwesibili. uNkulunkulu yebo namhlanje ukukhuluma ngokweluleka ngoba sekufika isikhathi esashiwo ukuthi kuyohamba umzali wengane okuyobemezona ezasezulwini okuyobunza sasibogweni. Lezo ngane niyozithanda sho njalo umkhokheli uMampanyana sasi sesikhumbuzo leGilisila khona uMampanyana babe babili bamawela uthi babe nabashesha ngene behamba noBhombela mabenqamla ndawo lathile bedlula ensimini yayilombila asukhahlelele umfishane ongaka. Wayesebamisa bathi ababili yabona lo mbila bathi siyabona baba lo mbila uyakhuluma. Lo mbila uyakhuluma uthi kuzisikhathi lapho khona ingane zenu zozala zincane. Uthi sasangana nje bethini ukuthi yini ukuzala ngoba sasathini ukuthi umuntu wehle ebhalweni. Uthi lezo ngane niyozithanda kakhulu. Uthi kodwa lolo thando kuyobengela lolo lasezulwini. Kuyobonga lasesibogweni. Ngibona ngathi njalo manje ngoba nalaphila khona kuMeyi usho njalo uthi ingane singayithinti. Cela ngivulele sithole. Kepha khuluma wena ofanele ukufundisa okuyisiminya. Kepha khuluma wena ofanele ukufundisa okuyisiminya. Kokuthi abesilisa abakhulile ababe ngabaqondayo abesilisa abakhulile ababe ngabaqondayo abaqotho abahloniphekileyo abaqinisekileyo ekukholweni hayi kodumele ukuba ufuna udumo. Khona ingozi esinayo isihlabelelo sibesisho manje sithi udumo nokubongwa kungokwakhe. Esinye nesikhathi sesifuna udumo kube ngolwethu. nasekuthandeni nasekubekezeleni unjalo abesifazana abakhulile. Njengoba kade esho uShembe la ethi uNkulunkulu akunika
wakuhlonipha uyise. Kanjalo wathi uNkulunkulu akakunika wena nkosikazi oyinhloko yakho inhliziyo ngoba nasi inkinga bantwana benkosi inhliziyo. Abahambe ngokufanele ubungcwele. Nabo abahambe ngokufanele ubungcwele. Bangabi abahlebana. Nazi izexwayiso njengoba sizohamba endleleni. Jula ngenhliziyo yakho ukuthi lolu hambo Nkosi ngicela lube isibusiso kimi, hayi uhlebe. Uyahamba indlela ukukhuluma ngabantu. Uyahamba la endleleni uyasola. Mawenelwa awufuni. Wena uzuze kushema. Akuzona ikhuso lezayibhebhile ushembe phambi kwakho ukuthi zikwelisa ngoba izo balishoyo yeqhamuka kuye mawesaba yena yesaba phela nabo. Yabo. Yebali mazile. Sizela ngoba sithanda le ndlela. Okusilethela ukuthi siyithanda le ndlela. Kodwa ingozi enkulu ukuthi ushembe iyalimaza. Ayimlimaza ongale kwayo. Ilimaza yena okhona phakathi kwayo. Ayimthinda imenza lutho ongale. Ilimaza okhona la. uNkulunkulu ngathi akasipha inhliziyo bantwana benkosi ezilungile nezithambile zokwesaba uNkulunkulu kuthi lapho esihamba khona nesikwenzayo okufika eqala kithi kube ukwesaba uShembe. Amen. Nokucabanga into iyona ngoba ngesikhathi uyiNazaretha okwenzayo obona ngale ongekho emelolo iNazaretha uthi wenzani uShembe. Sho ngale nyanga ukuthi ungabekile amaphoyisa angawembethe nguwe emhlophe. Nkosi yezulu ngibonile. Yazi bezulu ngibonile ukuthi uthini. Izolo nje ngoJulayi kwakumkhosi wentombi zibuye eNtanda kwakulihlanu mhla ka-8 ngomhla ka-6 kwafona insizwa yakwaXaba ezweni lakithi ithi umfowethu vele besifunda naye esikoleni ngaba untanga yethu nokabe ngemva kancane yakho kuphi nezwe hayi ngisebuhleni awungisize mfowethu ngifuna ukuza lapho ngilahlekelwe ingane yaphuma la esikoleni ifunda eQwaqwa ayifikanga esikoleni cha inesikhathi singakanani ngithi wathi kuyophela inyanga noma inyanga embili hawu manje ufuna kwenzeke kanjani wathi cha ngifuna ukufika lapho enkosini mfowethu angazi kodwa woza ngoba ithemba likhona sibe nethemba ngonyazizwe. Amen. Wafika ngalo suku intombi zazifika ziphuma eNtanda wamalapha esangweni ngaba ngabahlangabeza sangena intombi zaqeda asikusha ukuthi uzole njani uba
bangena ngaphakathi bazama indlela ngenhlanhla enkulu. Kwaqona ngesikhathi kuzongena amakhosi yangaphakathi. Ngase ngikhuleka emakhosini ngicela ngiphathele umfowethu ndaba ezitho mayifike nje wabika lo nkosana uzalwa uyise uNdunankulu lapha ezweni lakithi iNkosi uSithole. Baba omzalayo. Ngicela abantu abasithele ngiphathele nangu. Umfowethu kunenkinga ngayibeka indaba yakhe bangena naye ngaphakathi. Inhlanhla enkulu wafika wazikhulumela nyazi. Maye buya naye wathi usuqhani yabo mfowethu ufikile khona. Cha mfowethu yethemba. uNkulunkulu uzobala noma kutholakala ithambo eselula noma kutholakala ithambo. Kwakulesihlanu. Kwayisabatha. Ngesonto okwakuyile emva kwaleso sikhathi. Ngesonto wafola. Bathi ngiya kwakandile lilandela. Kwathi mina silandela, kwathi kancane ke silandela. Njoba ngisuka lapho kade ngibike enkosini. Lento bengiyobika ngekukholwe. Mangakutshela ukuthi ngisefambileni manje ngehla nengane le kade ngizoyibika sengiyitholile. Amen. Siyazidinga Leviticus 23. This 1 to 5 or 6. Leviticus 23. This 1 to 5. uJehova washo kuMose wathi unyazi oluphambi kwethu selishilo kithi lwathi yisho wabakwa-Israyeli uthi kubo lusho kithi thina nzalo badingana wasenza ngakhona inhlangano kaJehova eniyakuyimema ibe inkosi eyingcwele. Imihlangano kaJehova eniyakuyimema ibe inkosi eyingcwele. Le imihlangano yami isuke iyimihlangano yakhe. osetshenzwa izinsuku ezisithupha. Yebo. Kepha usuku lwesikhombisa Yebo. luyisabatha lokuphumula, umkhosi ongcwele. Ningasebenzi umsebenzi ngalo. Umkhosi oyingcwele. Umkhosi oyingcwele. Yebo. Kuyisabatha kaJehova ezindlini zonke zenu. Yebo. Le imhlangano kaJehova, umkhosi ongcwele, eniyawimema ngesikhathi zayo. Lalelisisa ukugcizelela kaNkulunkulu la eBhayibhelini mayethi imkhosi enjani engcwele. Yeah. Verse 5. Ngenyanga yokuqala ngosuku lweshumi-nane kusihlwa kuyakuba yiPhasika. Kuyokuba yiPhasika. Kuyokuba yini?
yiphi le nyanga esiyiqala kusasa? Uthini Jehova ngosuku lwe-14 iphasika. Baye bathi abanye lezo ncwadi zifundela abantu abangazi noma abakhuluma ngephasika leli elizoba ngenyanga elizayo noma ezayo kanjalo. Kodwa mina ngithi angathi sekufuneka sikhulume sodwa manje, sitshelane sodwa manje ngalokho. Amen. Le mkhosi iyimkhosi eyigcwele, iyimkhosi eyiphasika. Lela abaningi umhlaba wonke abazobe belihlonipha kodwa kungelona iphasika lingalenyanga njengoba sizophuma nje. Amen. Yebo. Verse 6. Ngosuku lwe-15 lwaleyo nyanga kuyaba umhlangano wesinkwa esingavutshelwe kuJehova. Alodla isinkwa esingavutshelwe. Ngicabanga isilalela. Ayiqaba yini le ncwadi namhlanje? Ihlala ifungwa. Mhlawumbe khona usuyithatha njengetemu njengomthandazo wesabatha. Abakuthanda njengokuthi sokwaba yipoem. Kanti inkonzo iphelele khona la ayiphele. Amen. Nokukhulula iBhayibhelini kuphelele manazathi. Akho kushodayo. Njengoba kushiwo kuthiwa yimkhosi eyingcwele. Hlobo ezinhle ngiyabonga. Kulo mkhosi siyabona. Umkhosi ongafuna abantu abazohamba bengaphilile. Ukuphila kwezinhlobo eziningi. Kodwa ungaphili wasemoyeni. Kodwa ungaphili wasenyameni. Kakhulu ke uhamba selokuhamba lufuna umuntu ophilayo emoyeni mayibongosi. Amen. Kuze kuyashiwa ukuthi njengoba sila sonke siphuma emakhaya emathempelini ngokushukahlukana. Ngicabanga ukuthi selulekiwe ukuthi sizohamba lihlobo luni lohambo. Yini esizoyilanda? Lapha kulolu hambo kuneyindlela nemithetho yakhona okudinga basilalele makhulunywa. Kodwa ngiyibone selukhona usuku olodwa ngibuka ngibone ukuthi hayi khona kuyakhula ungalaleli. Asilaleleni manazazi. Kulolu hambo kudinga mawufika utshela kuthiwa hamba lapha uhambe la ubekwe khona. Ungahambi kwindawo la uthanda khona ngoba ayihambi lendlela la kuthanda khona wena. Ithe mangifika la kwathiwa inhlalo futhi ihamba la. Ihambe nani phela? Khona lapha athi khona umfundi esiqhiliza. Mawungelisanga la leli bandla ngeke ukwazi ukufika kahle. Ngiyemlalele ukuthi uyakhuluma mase ngicwaninga nami ngesingami ngibone ukuthi hayi wayesho impela ukuthi mangabe ungazange uyilandele inkomo ngemuva abamba umsila wayo hayi kuleli bandla ushayisa. Kulolu hambo ihlobo ezinhle semasifika kwasekuthiwa hambani la sahamba khona la kuthiwa khona mani mkhona nina nhlansuthi nimelani mkhona kudinga banimbe nime ngoba uyinhlansuthi engakagqotshwa. Njengoba sila sonke siyinhlansuthi ibutho lethu sonke sathi masifika la kwathiwa siyinhlansuthi bese kuhlukana ukuthi oyegqotshiwe noma engagqotshiwe na. Kwathiwa mani la hambani la sikwenzile lokho kunzima kunjalo kodwa ngoba sifuna indlela sihambile khona. Kuyinkinga uma ungaphathwanga ngoba kuzoba inkinga mawusuphethe ungaphathwanga. Ingozi khona ileyo
ngoba uzothi mawusulapha phambili awazi ukuthi lapha nje kanjani. Uzufika la ufika khona nje la uhambe kanjani ijebiso besihamba khona lezinye izizwe zikhona la akade sihamba nazo ngokuhamba besitshela ukuthi asambe kanjani. Qaphela nje ngoba kuswela abafundisi bayakhala ngakho. Abavangeli bayakhala ngakho. Kumanje nje inhliziyo zababe bazothi ngeke ngize ngihambe ngoba ingane zogibela phezu kwethu. Ngize ngihambe ngoba ngivele ngigibela imoto ngiyoba ngithole khona ngoba ngifika sengilimele. Kwenziwa yini na? Hayi mina ngizokushaya. Ithe insizwe ifika la ngingase sengumvangeli. Ithi bakumvakela ngizocela inthethelele. Kwenze njani? Ngiyazi ukungikhumbula. Sasihamba siya eHlakazi, sayiHlakazi. Uthi ngangena ngajoyina umhlangano endleleni. Mangijoyina umhlangano endleleni ngathi mangithi yangena lapha ngibambe khona imboko. Wasungimisa. Ngase ngiphusha ngenkani. Wasungimisa wasungidosa. Ubuye kancane umqondo ngoba angikhohlwanga namlonda. Maye sondele eduze kwami kuvele ukuthi khafi iphunga lotshwala. Hawu. Ufika uMnazaretha. Hawu. Kusana kuzenjani? Hayi ngiyakushebe. Hawu. Manje yini le iphunga ngoba ndaba yakho ngiyakushebe. Hayi kusana wazi ngoba kuyafuna ngomgodo lesathi kube inhliziyo phansi. Ukungasheshe ulo ngoba lo muntu mhlambe khona idimoni nje edlala ngayo. Umzame umyekele mayehlula. Kodwa usumzamile. Ngazi. Angikwazi ukusho lokho kodwa mzame khona ukuthi alo. Hayi wahlulundela wahamba. Ngathi mina wayengosana. Umuzi wami munye uze ngayiphi inhloso la. Wathi indaba yakho leyo wahamba. Maye sezocela inthathelo ukuthi nginenkinga yokuthola umsebenzi. Uphele ngensuku ezintathu. Ngikuthola umsebenzi uphele ngensuku ezintathu. Uthi ngithenge leli suku leli sindala ngiyazi nawe usayikhumbula. Ngoba angisekushumayela. Uthi ngithenge leli suku kwafika ugogo. Wathi uyakhumbula yini? Ungena phakathi komaNazaretha uwangcolisa. Ehamba umhlangano oyingcwele. Unokutshwa. Uyamkhumbula lo mshumayelo wazama ukweluleka wasumfokofisa. Sakhishwe izwi ngalelo langa. Mbala 6. Mbala 6. Bali mazile uma wesilisa noma wesifazane. Uma ngabe ungowesilisa noma ngabe ungowesifazane. Ezahlukanile. Mawusuzahlukani ngabanjoba sila sonke sizehlukanisile. Akafunge isifungo sokuNazaretha. Akafunge isifungo sani? SokuNazaretha. Kusho iBhayibheli. Abasho ngafunga isifungo sezayoni okanye sowesele noma nani. Funga isifungo sokuNazaretha. Azimisele uJehova. Sizimisele kaNazaretha.
Sizimisele kuJehova. Akasimisele kuJehova. Akasahlukanise newayini. Hayi mfuzi nemenante. Samba nawe endleleni uphethe inkani mfuzi nemenante. Sokubona ngoba amehla seyuku sokoloza ukuthi ayikhona bengewona nemenante. Leso sibili sithatha kanti wafunga. Yebo. Akasahlukanise newayini notshwala obukhali. Angazi ngizwa umoya. Ngizwa umoya kaNazaretha. Ovungusayo ukuthi sebungena utshwala phakathi. Ningixolele abantu bamenkosi ngiqala noma la. Ebese ngathi manje sesiyalo kodwa ngikhulisa ukuthi into engeke ngiyibone nengiyibonile lese ngizwile ukuthi kanti iliqala ngakanani. Funda ba. Akaphuzi ubumuncu bewayini nobumuncu botshwala. Into enguqo. Uthi ugogo ngelinye ilanga ngithi siphuza amahewu. Uthi hawu bataba uphuza amahewu. Awusezidla emngceleni. Wathi awusezidla emngceleni. Ngoba amahewu kanjani? Amuntu. Hayi umdoko ubhale kodwa amahewu. Yebo ba. Akaphuzi amanzi ezinhlamvu zevini. Angaphuzi ngisho amanzi alezinhlamvu zevini. Angadli izinhlamvu zevini ezimanzi nezomileyo. Kushiwo muphi umuntu kuyonke le? Othatha isifungo wazehlukanisa. Ithi inyanga yezulu yibani ngcwele ngoba nami ngigcwele. Ngilihlukanisile nina nabanye abantu. Yebo. Simpeli. Zonke izinsuku zokuzahlukanisa kwakhe. Akayokudla lutho olwenziwe ngevini noma izinhlamvu noma amakhasi. Amen. Amen. Awuqhubeke nayo ngoba kukhona lapha. Kule ndawo la kuyo lesihlupa kakhulu. Esihlupa kakhulu. Kakhulu njengale ndoda yayilapha phezulu. AyinomNazaretha umuntu ohlala lapha. Kodwa ikhanda liyingungulu. Verse 5. Izinsuku zonke zesifungo sokuzahlukanisa. Izinsuku zonke zesifungo sokuzahlukanisa. Akaphuculi ikhanda lakhe. Hayi kusho emsebenzini kwathiwa ngiphucula. Akanithi uhulumeni wethu. Akanithi uhulumeni wethu. Owethu mawenze njani? Wazana. Kuze kuphele lezo nsuku zokuzahlukanisa kwakhe kuJehova uyakuba ngcwele. Yabo. Wayihluke ezinhle. Sinesifike nalo. Ayifundwa yini oqala ihlala ifundwa. Kodwa siyavuselela ngayibona Nkosi. Amen. Ngoba uhlala uyazi uyifunda noqhubeke nayo. Siyavuselela. Ngiyacela ezulwini. Ukuba uNkulunkulu asikhumbule. Lolu hambo noma size sinemthwalo eminingi nezona eziningi kodwa angazibheki. Amen. Asipha amandla soba sinqobe lo hambo siyofika phezulu kwentaba engcwele eKhenani. Ngoba size ngaleyo nhloso kodwa leNkosi asingezi ngenhloso eziningi. Ngoba inhloso eziningi zinenkinga.
into seningi ezigcwele ububi phakathi. Awufunde nje yodwa manje sekuyogcina ngizo kwehlela ngenzansi. Kolose 3 verse 17. Nose Kolose 3 verse 17. Sihlobo ezinhle uNkulunkulu akasiphi inhliziyo akhiphe kithi uqhwaga. Akhiphe kithi lamandla, khona amandla ngiyangibone igenge lekhulayo enawo. Uyazi khona into esikwazi ukuyishintsha bantwana benkosi edalwe uNkulunkulu ukuthi umuntu ongumfana mayekhulu kunesikole esedlula zonke izikole salapha ehlathini. Umuntu okhulele lapha ehlathini wakhathwa unenhlonipho edlula bonke abantu. Kunento edalwe uNkulunkulu ukuthi umuntu mayekhula kube nendawana ezokuzwela ubuhlungu ashaye lapha esithweni akhishwe lo buhlungu obuzomenza athi mangatholanga ethenga lutho bese ezenza ibhokolo abantu akaloni ibhokolo. Ngoba amazi umuntu omdala nongakanani mawukhathiwe uyamazi umuntu angayeni, uyamazi umuntu omdala, uyayazi ingane. Funda ba. Yeah. Konke enikwenzayo Manazaretha sengathi konke singabe sikwenza noma kungezi noma ngabe kungezwi noma kungomsebenzi noma kungumsebenzi wenzeni konke ngegama lenkosi. wenzeni konke ngegama lenkosi Nimbonge uThixo uyise ngayo. Verse 18. yeah hayi man Makhosikazi ngifuna ukuthi khona njengoba sonke sihamba angabi khona inkani kithi, angabi khona uqhwaga kithi. Asilalele izwe lithi ningahambi phambi komhlangano. Kunegaba lapho khona okufika kuphunyulwe khona ebese kudedelwa abafanele badedelwe baye kuleyo ndawo bafike babe kuyona abazobe begadiwe ukuthi bafike bame la. Wena kamusudlula kuleyo ndawo kuthiwe akume khona umhlangano. Njengoba sikhuluma la okubuhlungu kakhulu abekho abaningi bakuthela bazofika ngomsombuluko ekuseni noma baye bakuthela ujoyine emhlanganweni ngoba abazwanga ukuthi kuzohanjwa kanjani. Bathi nje mina ngizokushela ngifuna ukuhamba ayikhona. Kunemithetho la ekhaya. Amen. Kunemithetho. Akesidele umthetho. Kade kushiwo encwadini ithi uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akabemukele umthandazweni. Nezibusiso lezi sithi silandela angeke azehlise ngoba simosha yini kuzobe kuthiwa asihambe emgwaqweni njengoba umgwaqo uzobe ngomphakathi nje kuthiwa senze ngasandla esifanele ukuze sidedele imoto zomphakathi kodwa khona abangazukwenza lokho bathi umhlaba okwasheka cabanga phela uNazaretha ukuthi ingagcina sekuthuka ushembe ngathi. Ake sicabange nje ukuthi ukuze ushembe ahlale ephatheke kahle uNyazi lezulu nomhlaba umphathe kahle ake senze into enhle. Kwenze into kahle kabe ngesikhathi seCovid ekade sihamba siyale sawulalela umthetho kahulumeni sawuhlonipha sayisanqono kwaba mnandi lokho. Ake siphinde sikwenze bantwana benkosi ukuze uNkulunkulu asithande. Bantwana benkosi sengiyephethe Nkosi yezulu nomhlaba sicela uba usikhumbule ba singabantwana bakho wasixoxa amagumbi omane omhlaba singakwazi wasazi sesezifini zomama osusazi wena ukuthi siyobala. Siyacela Nkosi ukuthi ungasilibali ungadelete ngoba siphakathi kwesimo semoya khona.
evunguza yiyo lehluphayo. Le moya yiyo lehluphayo. Iyahlupha. Le moya ihlupha singazi ukuthi seqinisa kanjani. Awufunde ukugcina ngizobaleka lokha 11:24. Imoya ihluphayo. Angiyazi iqhamuka kuphi le moya kodwa iyahlupha ngendlela zonke. Abanye benza babe bakhulu. Abanye benza omunye umuntu engamboni. Angazi kanjani. Angazi kanjani. Kodwa ingozi lo moya zulazula. Uhamba izwe lonke. Ungathola uzongena khona bese ubuyela lapho kade ukhona. Funda. Nxa umoya omubi ephume kumuntu uyadabula izindawo ezomileyo. Yebo. Afune ukuphumula engafumani. Ma umoya womuntu uphume kumuntu uyadabula uhamba. Uthi ufuna ukuphumula. Ebese ungakutholi ukuphumula lo moya. Uthi ngobuyela endlini yami engaphuma kuyo. Ngobuyela endlini yami. uManazaretha. Sengathi ngiyabuyela kithi lo moya. Amen. Sengathi ngiyabuyela kithi lo moya. Amen. uNkulunkulu amkhipha. Ngoba uthi mawusuku aqhubeka kubuya kanjani? Verse 25. Sefikile. Lo moya sewufikile. Uyifumana indlu sishaneliwe. Uyifumana seyishaneliwe le ndlu ophume kuyo. Isihlotshisiwe ngoba kade kufanele ihlotshiswe uNkulunkulu. Yeah. Verse 26. Yeah. Khona uyathabathaba nomoya bayisikhombisa. Lo moya ophume kulo muntu mawusubuya, ubuya sewubuya leminye umoya. Ababi kunaye bangene. Abantu kakhulu kunalo moya obuphumela. Uzungene seyingena laba moya abaningi. Bahlale khona. Awubahlale kuwe nami. Uthi ukuphela kwalowo muntu. Kube ube kunaqala. Amen. Yabo. Kwasizwe nomhlaba sicela sikhumbule baba. Sikhumbule izwe lakithi kwasizwe nomhlaba. Usimisile khona wathi asilungise Nkosi cela uba ulikhumbulekele lalizwe ungahlaseli kuwe ngalawo mazwi kodwa Nkosi ngiyabonga uNkulunkulu omhlaba wasehlweni kaManazaretha ngiyacela ukuthi ke engikhulumile kungabe okubi uNkulunkulu abheke ukuthi isewumntwana uncane kakhulu konke ngishiloyo la ngane khona angilungisele angithethelele Inkosi kusisele izwini. Izwi elithe sovala nesihlabelelo sika 230. Siyacela ke umshuma logcwensa wasewaliseni Nkosi enhlazini wasenhlazini yaxolisa Inkosi yokubusisa uphakama kwabangcwele. Umelosi wami